Ngidla ngokuthi uma ngikhuluma nabantu, uma uNkulunkulu ekubusisile ngezinto onazo, kubalekile ukwehla nokwehlela abantu. Kwazi ukuthi lezi zinto onazo sibolekiwe. Sisinoli nabaphulaphuli emakhaya abasilalele njengamanje beTrue FM. Siphila esikhathini la khona engifisa ukuthi abantu bazi ukuthi asakhile la. Isikhathi esikusona sibolekiwe uNkulunkulu. Manje sifanele ukuphila nabantu, sifanele ukuvuka noma izimo zingavumi, sifanele ukukhuthala, sidinga ukuthi senze ushintsho ezimpilweni zabantu. Kaningi ngidla ngokuthi uma ngikhuluma nabantu ukuthi ukukhanda ibrand yomuntu kungakuthatha isikhathi eside, wehla wenyuka nangekhwama ushizila, wehla wenyuka uzama, kungakuthatha isikhathi eside. Kodwa ukubulala ibrand yakho, it can take a minute. So it's very, very important ukuthi uma unikeziwe ithuba libambe ngezandla zombili, lisebenzise. Vuka noma ngavukeki, yehla, bahloniphe bonke abantu, bathande bonke abantu ngokulingana. Uma uNkulunkulu ekuphila ithuba lokuthi ukwazi ukuba umuntu ovelele, balalela abantu, ubasize ngamandla nawo. Khumbula nangamazwi okugcina, ukukhanda ibrand nokukhanda igama kungakuthatha isikhathi eside, kodwa ukulibulala igama lakho kungakuthatha isecond. Baningi abaphiwe amathuba namhlanje baduma, sababona sebephakamela abantu, kodwa namhlanje sizubuhlungu uma sesibabona sebehliswa. Hamba ngesizotha, uhloniphe umhlaba, bahloniphe abantu, umthande uNkulunkulu, uzethembe wena, uyithande wena, bese yaqonda ukuthi you can do all things ngayo uNkulunkulu ongakuwena. Igama lami uNkululeko, ngingwakwaKhanyi ma social media, ama bookings 082 799 0801 082 799 0801. Nohloniphe umhlaba, nihambe ngesizotha.